ngani? Ngiyafika emaphethe ngicabanga ngiyaqala nje ukuhlala indawo le so angazi abafana bakhona bazongiphatha kanjani. Ya mhlawumbe ngiyohlala mhlawumbe inyanga ethi-5 ngibone impilo ihamba kanjani. Imali nangumlungu esekhuluma ngisacela ukuthi sishwe la store. Okay, akulungile. Daga 14 sasasasa uyolenyanga kantolanja sofuke ekseni nawe sentisa siye koshawa ngumoyo lwa uyalamathunzi langa sentisa bafowethu siyazi abafana bala amaphepheteni babheda kabi. Umuntu azohlala esitolo nje ekseni kwafuthi ambekela ngavumi kanti inomsebenzi wabo. Bafo, angikho Russian lapho ufudumeza. Awuphethe uphethe Russian, awuphethe ikhulu kabe Russian angideplela kancane phela awungeke. Hey, uphethe Russian phela into engithanda kanje. Lapho ngiyafa indlala mfethu. Hey bo. Jesu. Ngathi ngidepule kancane. Hey, Russian. Hayibo ka mfethu wathi Russian namhlanje wena wathi Jesu. Ha. Hayibo. Kwanza kana ufana bala ndaweni banjani? Hayibo phela bangathi nje le Russian awuthanda yazi lemnandi kanjani phela. Jesu. Ngashapha phela shapha. Hey, show bafo, angiza mathupa cream. Awubaphola bafana sibeqashile. Ngavuna amaphepha ngisamsasa. Oh, wethu phethe amathupa cream uyazi wena kahlala umthupa unomusa wena. Maningi lamakhekhe uwethu awunomusa futhi nawo. Awuraso usota uyasota ngana mlomuso nasana Jesu. Hayibo, kana ufana bala ndaweni banjani? Hey bro, zaraza ngathi yona yathi phethe Russian. Ngazi akufanisa razo yami. Awungiphalana mfethu. Ngiyabuya mfethu. daga 14 sasasasa uyolenyanga kantolanja sofuke ekseni nawe sentisa siye koshawa ngumoyo lwa Kanti namkhithi imali yakho ayipheli. Jesu. Ayipheli imali yakho. Umashipha mahhala mchithi. Awu. Phela bafana Kanti benza njalo abafana? hawu wena uyiraso wena pana angiyafuna pana wena imali pana boss yes hayi boss siyabonga yazi Le nto engathi yona nje la ngiphethe amathupa cream. Ngathi unomusa ndoda. Hayibo ndoda. Ngathi unomusa awubethe lapha ngizophatha ingane yami aphile lapha. boss Hello? Oy man, ngizosangibona khomothonyana ngikhona ngokufonela. Okay, akulungile. Abafana banjani kanti? Hey, valo bezami pa. Sisayiphothonyana ngavoda.com. mamsukazi sithangisa makimbane mpangile makimbane ngida wena lapha emoyeni wami inhliziyo yami uyenzeni Uyabona ke manje ngase bengilandele. Hayi impela sengavele kufa indoda ke manje. Angisakulisha story siba lokho silokhu bengihlupha. Hayi. Uthi ngifo intombi yami ankathi lokho ngihlupha kusini. oh shopho awuphethe kusawa nkabi yami awuphethe mfofa intombi yami please ngifuna ukuthi yami yazi yebo sana right mama Jesu. yosalophila sikhulisa abantwana bethu elinye ilanga wena siyandiswa
Wendoda, ifoni yami lo fona ngayo. Futhi airtime yami le awubuyisa manje ifoni yami. Mfethu musibane umuntu. Ethame ngakho 29 rand wonke mfethu. Hayi wena musibane umuntu. Uzaba abavoda khona abakhuluma. Khuluma wena. Kula sisanda ethame ningi ngakho. Jesu Mpangelenhle ngophika wena lapha esifubeni sami Hliziyo yami Anyazi eyini. Ngizomnyaka nje. Ayiko. Hey bo. Wendoda, ifoni yami phela lena buyisa manje. Mfethu iseningi le-airtime musibane umuntu mfethu ningakhulu i-airtime hayi wena. Yazi kuyabuka ngabuka umuntu osontayo. Angikhuluma naye ngiyamncoma ukuthi usonta kahle nasithatha. Uyabona ukuthi ikhona le yokuqala. Ungalibona. Hawu nawe yabazi into khona. Daga 14 sasasangisa Okay so yabo. Wathula mafethu phela. Wathapha airtime. Awucheka phela. Jesu Wendoda, uqeda airtime yami? Aphethe wazi. Mathunzi langa sangisa Seliyosila kunina Simamathe